ukhetho 29 May siyalithatha. Viva Mntomusho Zabalazayo, viva! Viva Mntomusho Zabalazayo, viva! Uzoyithola kanjani? Uhlele khoneni. Uzoyithola kanjani? Uhlele khoneni. Viva ngembokodo ezabalazayo, viva! Phambili nge-MK Women's League, phambili! Phambili nge-MK Women's League, phambili! Phambili nge-MK Youth League, phambili! Phambili nge-MK Youth League, phambili! Mandla! Wethu! Down with unemployment, down! Down with unemployment, down! Down with sellouts, down! Down with sellouts, down! Away with parallel structures, away! Away with parallel structures, away! Unite Mkhonto weSizwe, unite! Unite Mkhonto weSizwe, unite! Viva President Zuma, viva! Mandla! Wethu! Mandla! Wethu! Viva Commander Khumalo, viva! Viva Thobani Zuma, viva! Viva Nhlanhla Ngidi, viva! Viva Reggie Ngobo, viva! Viva Cebile Zuma, viva! Mandla! Wethu! No, thank you very much, comrades. My name igama lami nguSithembiso wakwaMathenjwa Sibongo, ivolunteer lomkhonto weSizwe. Ngithi angiyibeke kahle leyo, uSithembiso wakwaMathenjwa oyivolunteer lomkhonto weSizwe. Ngoba uma sizoyigeja lapho ukuthi we are all volunteers of this movement, sizoba neproblem. Uma siqeda kuba neproblem sibe nechaos engamanageki. Ngoba sesisikhohliwe ukuthi singamavolunteer omkhonto weSizwe. Okwesikhashana umuntu uthaskiwe ukulekelela ikomiti labantu abasha nationally. Nalokho futhi ngisho kuyacaca, uthaskiwe ukulekelela ikomiti labantu abasha okwesikhashana. Asizothi masisuka la sihamba sifutheka, sihamba sikhukhumala, siyi-leadership engasakwazi nokuqalaza kahle ngamakomiti esikhashana. Itask esinikwe yona-ke ayikho lula. Itask yoku-ensure ukuthi umkhonto weSizwe uyawathatha amandla. Itask esinikwe yona ukuthi umkhonto weSizwe uyazishintsha impilo zabantu bakithi. Itask esinikwe yona uku-ensure ukuthi le youth unemployment rate ephezulu kangaka uma kufika umkhonto weSizwe iyashintsha. Itask esinikwe yona ile poverty esiyibukayo in our country ekwi-level ephezulu kakhulu okufanelekile ukuba ishintshe. Itask ekhona eyokudila nento ye-inequality ekhona uma kuthiwa there are opportunities. Kungabi ama-opportunities abantu abane-proximity to abantu abakwi-power, noma kungabi ama-opportunities azosihlukanisa ngokwebala ukuthi uma kuhanjiswa ama-CV asibabona abantu abamhlophe kolayini behambisa ama-CV. Kodwa uma sekusetshenzwa hayi bo sibafica sebekhona phambili. Mandla wethu! Abantu abasha bomkhonto weSizwe abazokwazi ukulwa naleso sihlava head on. Abantu abasha bomkhonto weSizwe aba-united abazokwazi ukuwina leyo battle esibhekene nayo. Sikhuluma sine-crisis ye-free education. I-free education uNcamalala wa-ensure ukuthi kumele ibe free for all. Uma i-free ingabi free on monetary values kuphela, ayibe free in terms of i-content. Abantu abamnyama eSouth Africa, ingane eSouth Africa, izinto ezifunda esikoleni ukudweba amaqhwagi kuthiwa lebeli iqhwagi. Ulichazi iqhwagi, ulichazi hey ulichazi iqhwagi. Ingane zakwamanye amazwe azidweba amaqhwagi. Zilihlanganisa ibhano yeklasini, zilibuka eklasini ngokwe-theory, zi-understand ukuthi kwenzakalani. Uma ziphumela ngaphandle bese ziyakwazi ukuthi ziyothola ama-practicals aleyo. But thina masidweba amaqhwagi sophuma sewabamba kuphi siwahlinzela ukuthi esenzeleni. Uma sikhuluma nge-free decolonized education sikhuluma ngayo in that context. Asikwazi ukuproduce ama-graduates
angekho related to izinto ezidingwa yi-country sikuyona. Sizofica sine high unemployment yama-graduates because i-production yama-graduates doesn't respond directly to the needs of the country. Siyabantu abasha bomkhonto wesizwe siyafica uNcamalala ukuthi ayibamba iqinise le ngendlela eqaleke ngakhona. Uma kuthiwa at the center kuma early stages formation yomkhonto wesizwe kube namakhosi, kwaba namakholwa, kwaba nezifundiswa, kwaba nama-ordinary members of i-society. Leyo nto izokutshela ukuthi uma ingaphazamisekanga, uma ingoniwanga, iyona organization lezoshintsha abantu bakithi. Iyona organization okufanele ishintshe iy'mpilo zabantu bakithi. Today siyakhuluma sine crisis. We are singing left, right and center, land expropriation without compensation. But when we get back to our policies, when we look at the constitution, it's impossible. That's why umkhonto wesizwe Youth League sikusho kahle sithi abantu abasha baphume bonke mhla ka-29 May beyovotela umkhonto wesizwe ukuze sikwazi uku-attain i-2/3 majority. Le 2/3 majority ezosenza siyeke ukukhuluma ngama-triple challenges, your inequality, your unemployment, your poverty, because kuzobe sekukhona isombululo to those problems. Asiceli ukuba nabantu abasha bomkhonto wesizwe abasemaphaketheni, abantu abadala abathanda indaba, abadivide abantu abasha, because we will fail, we will lose focus as young people. Uma singabantu abasha sikhohlwa ukuthi we are the future of this country. We must be firm on that stance. We must make sure that no one distracts us, because kuzoba neyiphithiphithi, because bayabona ukuthi la isibuka khona sekuseduze bese abantu abasha bephazamiseka. Abantu abasha banikwa ama-task okulead ama-structures omkhonto wesizwe bengasatshiswa nge-envelope. Yes, we understand we are living in a very difficult country. Financial issues are a serious problem, but leli themba lokugcina uNcamalala sinike lona asingalimazi ngezinto zesikhashana. Asingavumeli abantu bakwagogo noma bakuphi bengene besidivayidele umkhonto wesizwe. The first line of defense womkhonto wesizwe yithina abantu abasha. We are willing to lay down our lives in defense of this revolution, and we will try by all means to ensure ukuthi ukulwa esizokulwa okunesound okuzwakalayo kuzozwakala ngomhla ka-29 May. Mina Sithembiso kwaMathenjwa anginayo umngane ongarejistile ukuvota. Imina lowo. Uma nje uqala ube umngane wami omusha ngidonsa ifoni yami ngicheck kwa-IEC ngoba i-ID yakho yayazi. Angifuni futhi ungimakethe ulokuthi siyathatha sibona kuphithizela kugcwele iground abantu bengakurejistelanga ukuvota, ngoba la manje sizowabuyisa ngevoti. Asingajabulela ukugcwalisa amapaki, sigcwalisa amapaki ngosuku lokuvota bese bengaphuma abantu bema-voting stations abo. I-program enkulu kakhulu is at a VD level. I-program enkulu kakhulu ikuma-volunteer omkhonto. I-program enkulu kakhulu izothwalwa abantu abasha to ensure ukuthi siyafika la siyakhona. To win this back kumele si-exercise lento evuliwe manje yama-special votes. Dingayithathi for granted. If there is an opportunity to do so, let's do so. Manda! Wetho! Amanda! Nansi leadership ingena phakathi kwethu, ake sililizele. Nansi leadership yethu, viva Msholozi, viva! Viva Chief Commander Khumalo, viva! Viva Chabanzuba, viva! Viva the leadership of umkhonto wesizwe, viva! Amandla! Awulilizele futhi awulilizele.